njani uNkulunkulu wethu. Siyakulela uNkulunkulu othamamandla wonke ukuthi wena Jesu ngesamanje uyidala indlela njengoba wayidala naku-Israyeli. uNkulunkulu othembele siyakulela egameni likaJesu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okulindela nabantu ongasini. uNkulunkulu othamamandla wonke lapho khona abantu khona icabanga abantu iphenya yawakukhala khona. Baba wethu namandla wonke elithi izwi lakho ukula bokuphela khona ukuhlala wena uNkulunkulu uyaqala namandla wonke egameni likaJesu siyabonga. Egameni namandla sisawule ndawo abantwana bakho besenza babusise Nkosi yami ngabanye babusise uNkulunkulu ovikele befikele baphephile ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga. uNkulunkulu othamamandla wonke busisa Nkosi Jesu konke kuzokwenziwa izwi lakho inkulumo zonke izokwenziwa kule ndawo. uNkulunkulu othamamandla wonke naye ngesandleni siyakulela Nkosi Jesu ukuthi inkulumo othamamandla ingaphambani nenhlobo lakho nomdalo wezimo omdala samletha kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. izwi lakho elizowa kule ndawo siyakulela egameni likaJesu waseNazaretha. sithumana njalo Nkosi yamakhosi nasemini ngegama uNkulunkulu othembele sithandayo nakaJesu akekho uNkulunkulu esimthembile ngaphandle kwakho. sithimana ngakithi-ke Nkosi yami siyakuthanda uNkulunkulu wethu yingakho baba silanga yingakho baba usivumele kwaba khona lehlanganise kanjena ukuthi sizozo ukuba nawe. Baba wethu namandla onke siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu othembele baba siyabonga egameni likaJesu manje uzophakade. Amen. Jehova ebuliminyango Jehova ebuliminyango akekho ongava Jehova ebuliminyango Jehova ebuliminyango Jehova ebuliminyango akekho ongava kakhulu namhlanje so sikwiGaladina. Thank you ngiyabonga kakhulu nje. Thank you so much kubaphungula asimshalele izandla baphungula. Ngicelebrate la ebandleni baphungula bazenzani ngamthathi kancane. Yabona nje inkundleni zokuxhumana ngizozazi ngizavela khona ningajenwanga. Uma sinobaphungula bokwazi uzoyibona sewuvela khona. Siyabonga kakhulu baphungula. Siyabonga kakhulu ukusivulela ke ngomthandazo and thank you so much nakunina nisiculelayo kakhulu odadewethu abala